athi lamazwi noze niguge nginguye yebo noze nibe izimpunga ngiyakunithwala ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunitshata yebo ngiyakunithwala nginikhuluma ngicela ukuba ngithathe elibhalwe ngolimi lwabona-RNC nothi lona, even to your old age I am he, and even to your advanced old age I will carry you. I have made you and I will carry you. Be assured I will carry you and I will save you. Simenyiwe namhlanje ogosa masimbonge masimbo masimbo onosa simuthande simuthande simukhoze imihla. Haleluya, haleluya, mukhulu. Mongameli, ngicela ukwenza istatement bese ngithandaza. Leli vesi izwi lesiprofeto likhulunywa ngomlomo ka-Isaiah, kodwa ivesi esithi masilikhoda sithi thus saith the Lord, sithi kusho inkosi. Ethi inkosi ungabe nenhlangano noze niguge nginguye. The stance sankulunkulu ongashintshi sivela siqame laphaya. uNkulunkulu noze niguge nginguye. Aphinda athi noze nibe mpunga inthwele. Uthi uNkulunkulu into engayigaranta ngami ukuthi ubomi bakho bulule esandleni sami. Uthi there is no level of age ofika kuyona ngithi ayisengikhathele wena. Uthi noze nibe mpunga nginthwele. Ngicela nje ukusho ukuthi uNkulunkulu akakhathali ukusithwala. Kusemveleni yakhe ukuthwala abantu. Manje buka lo 50 years nibuza ukuthi sifike kanjani ukuthi ukhona osithwele. Bese siqinisekisa athi hayi lento ngiyigaranta ngami ngizonetshwatha. uNkulunkulu uyatshwathana bese avala athi ekugcineni ukuba ngenisindise. Masithandaza namhlanje ngicela sivumelane kulo uNkulunkulu othwala abantu. Siyathandaza ukuba aqhubeke asithwale masisuka la siyaphambili asivale namehlo. Kubona bonke oThixo akekho onjengawe. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe kuze kube phakade. Masiqalisa lolu hlelo uNkulunkulu othwala nayo sethwale nathi. uNkulunkulu otshatha nayo setshathe nathi. uNkulunkulu okhululayo sikhulule nathi. We pray for your blessing in this program. Yonke izwi yofike ekupheleni. Udunyiswe wena ubatshaze ngoKristu Jesu oyinkosi.